esisho kakhulu right now njengoba nizomuzibheka nomthakathi uthini uthi right now they are not only closing the shows but bahamba ay uthi bazobihamba ngisho le generate memushini nokushisela uzobe kushisela shuliza imash nemash manje sekuzohamba nama generator kuyashiselwa uyakhifa get it ngosho lapha imash le generator nokushisela Wait. Namhlanje ngokusemthethweni sizokwethula uhlelo lokuvala izitolo zabantu bokufika. Sizoyivala sishisele. Sizophatha umshini negenerator. Siyivale sishisele. Sifuna ukubona umuntu ogada umuntu okufika. Asifuna ukubala ukuthi uyini, ummeli, uyiphoyisa, umseshi, uyikwerekwere, noma uyisigola, noma uyinkabi, asinandaba. Sifuna ukubona yena. Why senza kanje? Kuyiwo okhethweni njengamanje, ningilalele kahle. Kuyiwo okhethweni njengamanje. Niyabona lento okuthiwa uLED, Local Economic Development. Into evotelwa ngamakhansela, into evotelwa abantu abavotela amakhansela. Ayikho ipermit okumele iphume kwamasipala iphumele umuntu okufika ngoba yini elocal ngeBangladesh yini elocal ngeEthiopian yini elocal bafowethu ngabantu baqhamale kozamba nakuphi niyabona okokuqala lokho okwesibili umthetho ubavumeli vele ukuthi bephathe lezi izitolo enjengamaspaza shop cash and carry ama-car wash ama-salon nama-barber shop nayo yonke lemisebenzi emincane nokudayisa ematafuleni nakuphi umthetho wase-South Africa owaziwa ngomphathi steshi abaphathi beyiteshi lo mthetho engushoyo bayawazi akuvumelekile umuntu wangaphandle athathe i-small and medium business la e-South Africa. It's the business that is reserved for ama-South African umsebenzi obekelwe ngisho umuntu ongafundile ukuthi naye akwazi ukuphila. Sizophila kanjani thina abantu masebedayisa ngisho banana la edolobheni mabedayisa amakinati nombila la edolobheni abangawulimanga ubani oshoda ngokuthi adayisa umbila la kufuneka siphi isikole ukuze udayisa umbila usukela ngomhla ka-29 July sibanikile inotice hambani nobanika inotice emzini wakho sofike sishisele asizukucela ukungena ngoba kuyicala kubizwa ngokuthi aiding and abetting ukuhlalisa umuntu emzini wakho ongekho emthethweni. So iphoyisa likwazi ngokuqala ngokubopha mina sengizovalisa umuntu kube kunomuntu ophula umthetho 10 years ago wahlalisa umuntu angamazi utho wapi. Amaphoyisa waqala abophe laba bantu abahlalisa abantu kuqala ngaphambi ukuthi avimbe thina esizovala izitolo. Asizukuvinjwa siyacela wemaphoyisa ningasivimbi lapho Lundi sizovala izitolo zabantu bokufika asivali zona ezabantu base South Africa sizovala ezabantu bokufika. Ngoba sizobophana sonke phela kukhona nabameli abakhona kulomsebenzi esiwenzayo. Zikhona izifundiswa ezikhona kulomsebenzi esiwenzayo. Akhona amaphoyisa amakhulu ezweni ayingxenye lento esiyenzayo angafuni ezweni kwenzeka ubugebengu. Ngoba amaphoyisa kukhona amaphoyisa afunga ukuthi wona ayokufela ukuvikela umuntu wase South Africa. Sicela amaphoyisa masesivala izitolo avikele thina. Ayikho enye proof okusafanele ivele yokuthi abantu bokufika benze into elungile la. Niyabona bafowethu ngintshela ngo-1448 abelungu mabefika la ningafundi lento yoYan van Riebeeck abantu bayizona abantu befika abelungu befika la into yokuqala bafike bayenza bathi inkolo yethu thina njengabantu abansundu istrong kakhulu ukuze bekwazi ukusihlakaza abasishintshela inkolo bekhanda inqwaba yamasonto oLutheran oSheshi obani wonke lamasonto awu9 akhona nonke niyawabanga lamasonto njengoba ngikhuluma nje khona sekasukile la uqasulo ukuthi ngikhuluma ngesonto lakhe iyona inhloso ababeyiqondile leyo bathe mabesuka befika befica sinenkomo thina ekwazi ukumela isomiso bafike bathi incane lenkomo ayinanyama lenkomo ayinabisi lenkomo bathi asishintshe
sithathe lezi zabo ejova usuku nosuku njengesalukazi sina 95 neza namhlanje mangabe ufuna inkomo eyinguni ufuna uyithenga kumlungu kodwa umlungu wathi lenkomo iyabheda inkomo engajova uma izala inkonyana namhlanje uyaliyeka nje ungamsengi unini ungenzi lutho ngeke uyijova yoziyofa yozikhulele ibe ndala iqedwe 15 years ingakazi ijova lezi zabo ifuna ukujova zizalwa ina 2 weeks esifuna umjova bathe besuka lapho kabelungu abelungu abenza lento ngitshela behlangene nohulumeni bathe besuka babonta amazulu asaqinile amazulu kwathiwa kulandwa abantu bokufika begcwaliswe lapha ezweni abantu okuqondwe bona nibobona e-Eastern Cape abanandaba nabantu bokufika baze basukuma ngoba sekusukuma thina koLimpopo kusho umeya wakhona uthi akasifuni thina sizolekelela abantu bakhona omalema baseLimpopo bathi abafuna abanandaba ngani bayinzalo yakhona le ngaphandle nabo uyabo into abazoyenza ngoba la iZululand sifuna ukuxosha abantu bokufika into abazoyenza bazosibulalela isiko lethu lenhlonipho lokuthi intombi iyaqoma igane ihambe iyobheka abazali bendoda bafuna bona indoda isuke le izizogana la ayizokwenzeka letho la iZululand ayizokwenzeka la iZululand nina celani inhlawulo nina bosisi kulabo baba lapho celani inhlawulo zeingane zenu sifake lezi ingane zenu iphandla sikhiphe zihambe ziye emakubo ngoba zizosivukela lezi ingane Yebo bafowethu kuzoqhutshwa amagazi la ngelinye ilanga uzoba noSibongile wakaMohammed la endawo yasoNuzi asingayivumi leyo nto leyo ngiyabona uma kukuthi umshana kahambe ekhaya ngoba vele ubaba wakho nokwakuyisigebengu nosisi wami wayisigebengu wazalela isigebengu igebengu zazala isigebengu asikuphahle zonke iweekend neweekend asikuphahle kumshana iweekend neweekend kuze kulunge sikubike njalo emsamo sikubike njalo